Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasrat Nabi ulungiselela iqembu lakhe umdlalo wamanqamu eNedbank Cup ka-2025 lapho lizobhekana nezimbangi zalo ezinkulu iOrlando Pirates emdlalweni weSoweto Derby. Ngolwazi oluningi emqhudelwaneni yezikomishi, uNabi uyaziqonda izimfuno nengcindezi eza nemidlalo emikhulu kangaka. Phambilini unqobe izindebe ezimbili zasekhaya eTanzania neYoung Africans, wafinyelela kwamanqamu ezwekazi nowasekhaya eMorocco, ekhombisa ukungaguquguquki kwakhe ekuqondiseni amaqembu ukuthi afike esigabeni sokugcina. Yize isizini yeligi ingaphumelelanga, iChiefs isalelwe ngumdlalo owodwa nje ukuthi iqede iminyaka eyi10 ilinde indebe. Khona manjalo, iPirates ihlose ukunqoba iNedbank Cup isizini yesithathu ilandelana, okunezela umfutho kulomdlalo. uNabi ubelokhu esebenza kanzima neqembu lakhe, egxile ekulungiseni amasu nangokwengqondo. Ukubhekana nembangi efanayo ebahlule emidlalweni weDerby yakamuva kunezela inselelo yengqondo, kodwa uNabi ukholelwa ukuthi abadlali bakhe babonise izinga kulowo mdlalo, ikakhulukazi esombeni sokuqala. Ugcizelela ukubaluleka kokufunda okudlule ukuze ulungiselele kangcono umdlalo wamanqamu. Uphinde aveze isidingo sokunaka imininingwane emincane. Ithimba labaqeqeshi beChiefs kanye nabadlali bagxile ekwehliseni amaphutha abadlali, okucace ngendlela abadlale ngayo kowandulelo wamanqamu ngesikhathi behlula iMamelodi Sundowns ngo-2-1. Ukuya kwamanqamu okubalulekile ukuhlala ugxilile futhi ugweme amaphutha abizayo emidlalweni njengalo osezingeni eliphezulu. Iphutha elilodwa linganquma umdlalo. uNabi unxusa abadlali bakhe ukuthi bahlale begxilile kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni, bazi ukuthi ukusebenza kahle kukho kokubili, ukuhlasela nokuvikela, kuzoba ukhiye ekuphakamiseni indebe.